Bingelela bafethu nginamukela kuyona ke i-Chef The Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to share the video as well. Bafethu la unkosikazi wakhe lo mfowethu lo yana ke present lapha ke nge-V-Class njengoba nibona lapha ke nganza kwethu. So uthi lo mfowethu la uposte le video lena ukuthi damn abafazi ke abadlali kulonyaka ke kulate ngempela ke manje shuthi ke sonke kule Valentine's sizothola ke imoto. Uyeke lapha kuthiwa disclaimer ivideo ke ithathwe ekhasini lika Sithembiso kwaMngoma. Niyabona ke ukusho ukuthi amantombazane anemali lapha ke ushwela ke uSithembiso wakwaMngoma ke kwipost yakhe. So ama comments nje bafethu ke ngizokufundela mbalo and then ke nawe uzijajele ngokwakho ukuthi ke wena what do you think. Lapha uMduduzi Hlakanipho BL uthi ke kuthiwa mina ke leyo moto ngiyoyithola ke kuma apps ka DJ Zinhle lawa kade ke ngiwancoma ke izinto kusho lapha uMduduzi Hlakanipho kwaBL. Uphinde futhi lapha ke sibe nobungekile kamajozi ovele wambabaza ke yena kwaphelelwa namazwi ukuthi ke uzothini. Lesego uthina ke probably both eat with his money as they always do. Asazi ke nganza kwethu possibly yes, but then ke yeah, so thini impilo ke iqhubeka kanjalo. Uthi ke uRejoice lapha ke uThobile Khumalo aphinde futhi ke uba uKhumalo Mkhwanazi Sithobile Khumalo Mkhwanazi uthi ke this is what I did for my husband for Christmas last year, but ke kwakungeyona ke iMercedes kodwa ke the feeling bafethu ke masejabula Nkosi yami ake ngigcizelele mshanami, not every Tom Dick and Harry deserves this. Wena nje usancoma ama apps o DJ Zinhle uzozibona. So guys, I don't know what you think ngale video, but then again ake sizwe wena ukuthi ke ucabanga ngani mayelana ke nokuphiwa noma ukupresentwa isurprise leyana ke eyenziwe unkosikazi wakhe lo mfowethu. Anyways, good luck, congratulations to Loya Budi. Danko.